Hayi, aze mesibane sewaphelile awayithunyana. Ngicabanga sitholeni ithuba, yazi. Kawu relax, kawu sashisa la ngaphandle, kawu sizodla ntambama. Ane? Hayi ngoba liyakubasa manje. Hayi, ngiyadingeka nje kubandayo ngincane. Bande ngokhaya, check. Hayi, abenzela abantu abancane nje kusigova. Yabo nje ebhakashi. Hayi, check ukuthi ubani yazi. Oh, sure ntwana, miskipa ntwana. Ikwe, twa. Sure Mahmud. Utsani kokren, man nishnikre. Xola no shake kanje manje. Isibhalwe bona lentwana. Relax small. Khamba nokren. Awuzobloma la phansi ka. Kwenzakalani? Wajuluka nabangaka nje. Kwenzakalani? Yazi, nginganazi noma yini. Manje musotatazela abantu. Amafuthi mana ngikokren. Phele nje 1 hour futhi ngibheka kanje exact number yami. Ntwana, phele 1 hour uzigcine ephepheni. Kuyacaca ukuthi awuphumanga. Angithola. Ene manje already already. Ish. Awuphumanga. 1 hour. Sela uzoli. Awuyitholi inamba yakho. Awuphumanga. Kanjani nje? Awuphumanga. Mantwana yami siyadlala man. I-hour. Mantwana yami siyadlala. Phela inamba yakho uma uyicama. Angisizosheshe uyibona noma ngabe maningi amanamba athi ngibhekile. Mhlawumbe wena ujambile yabo ngoba wena vele ustress nje angakaphuma manje. Singibhekele ntwana yami. Uthi ithi inamba yakho ayibizi la. Ngicela ngibhekele futhi manje ubizele yona. Manje xolana sobona kanjani mosheka kanje relax manje. Kwenzakalani? Hayi mana khona mana amaklasi upgrade. Asabela ngaphumelelanga ukuphila. Siflop. Lese kugcineni ithi 6384. Ya, ngicela ngibhekele yona. Bantwana. Eish. Ngibona mafuthi mani. Mani xolani mani qina isibindi. Qina isibindi. Lizomkhahlela mafuthi mani. Lizomkhahlela leli. Ntwana yami, mara yazini ntwana yami. Amara uzori right. Uzori right like